Wezinsizwa nina nisekhona, ake nivume phela ngize kahle. Wezinsizwa nina nisekhona, ake nivume phela ngize kahle. Wezintombi nina nisekhona, shayani umkikizo ke nize kahle. Wezintombi nina nisekhona, shayani umkikizo ke nize kahle. Hawu, iqhamuka phela imbuzi ekhitshwe kangaka. Angikade icishe edilina lwe nakho ibuka le yaholisa yabeka phansi. Zaletha lotho sigqokisa umathu ufule ubuza uzuzumba. Ngoma zange idashe kuze dama elikhulu lakwashela induna kuphela usewuye emahlathini. Lo mfana ufike kahle ngoba ngeke ngashaya ingoma emnandi anganyofi imuntu bathi abantu ngena mfana mkhulu unyawo masikandi. Uphunyuka bemphethe. Lokwashe ikhundla khundla kade wasala ujaha wafana esikhoteni kanti washaya phansi washo umuthi. Sentholakala ephusini ngoba esikhoteni sawumazulu. Zami zinkulu ngoba senzela ukuzwa abangizondayo. Isebe sikhomendana yakithi etsholotsho sengisho kumathela benzala khona. Ngakhalisa amaya besho kuzala ukuthi ngaba ngubantwana. Kanti basho lona injongo zingamangweni. Nizele ukudla namangwenya ngoba nizele insizwa zodwa nasifundisa ukuthi
umhlaba ngithi uNkulunkulu asigcinele lina livune lonke nakujaha ngincane ukuthi ahamabodwa nomcala sebholini ukuthi abantombi anahlonipho nasimila kusho ukuthi amadoda afuna ukugadwa ugijima mina manje ngifasteni ogandaganda amatrako anisayo izulu elisekayo ngoba liza nomoya liyaduma liyandimizela likhuphula amafu bathi abaziyo lizomosha kakhulu kuye ngoba amazulu afuthasa umfokhoza wathi fana lelo phimbo lakho lezowathi awunaso isikoloto zikabashonisayo ngasenhleka kancane ngathi mina umqomboda abaphuzi abaphisana ngabo abademadoda abadaba bakhali inyembezi ivolkani impilo equbuke epatolade babazo bonke abantu bathi hawu umlilo ngake emazini po bafana bathengela utshwala amadoda badala bafuna ukushaya mina hawe jesu ngiyabelelwa yini umdlalisa ntombi emadoda ekujabuleni umbonda ishintshela silaba semzindo zami ukushintsha ngamasheleni into ehlala la khona wamshala siyasebenza manje mfana uyazi la suka khona ngikosho kwenjiniya wami bathi ugodima ushumi lezinja ngidosa phansi ebhekbini kanti entanjeni ngiphusha ngayo inkosi yamagcokami ukwadla mina ngidosa phansi emsini kwi-baskita useyiyelo ndoda ethi mishawa ubasket ibingekho zikhaya ucela umuzi umfokazulu kwi-keyboardini ngiphusha ngayo jeje yofokambuthulu kanti kwinkosina useyiyelo ndoda bathi umuthi wentombi uyavula uyavala mashale ngoba zajabula zonke insizwa nentombi zathi ibambe kanjalo ufana ugwajonga kusahlehla ushintsho ugazi lezondo umgobhozo utreva ustressa intombi ugeze lihle uqabazela kwazilagwajonga usibonisa umfaka ntombi umavele usibongisele uproko mbaba umaskosana usethu ushameni u-andile u-anxious umbali yamagenze phasi eNewcastle zisho ngasulinye zonke esihamba nami zithi asisethi siyaphambili emuva kugcwele mashiye ndiyana mashiye ndiyakazini injani ivolume